Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uphoxekile kwakhexa izehlathi umculi kaMaskandi wajabulisa okwengane kuvele indaba zokuthi ngomunye wamaciko aqokiwe kuyonandisa emcimbini kwi-The World Expo eseDubai kwi-One Night with UKhuzani. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamoyelekile igama lami usibonga konke wakandwande mawuthanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Namanje akakhola uKhuzani impungose ngomshophi omehlele emva kokuqokwa emcimbini oseDubai kuba yonandisa wathi mayifika khona kwathiwa cha uqokwe ngephutha futhi ke abanayo nemali yokumkhokhela emva kokuthi ke echithe izindodla zemali imali bayolelwa ku92,000 ayispendile for uhambo kwathi mayisifika phambili kwathiwa cha bayaxolisa kakhulu uqokwe ngephutha ubengafanele aqokwe kulo mcimbi lokho ke kumenze waphatheka kabi kakhulu wahamba uyobhala einkundleni zakhe zokuxhumana ukuthi ke cela abantu baseNingizimu Afrika bemkhulekise kakhulu emva kokuthi abhekane neinkinga ezahlukahlukene abantu bebengazi ke nokho ukuthi ngabe yini le uKhuzani abhekane nayo kodwa ke kuhambe kwatholakala ukuthi ke izinto ayihambi kahle le phambili ngakho lokho okuthe kwamehlela uKhuzani kuyaqala ke ukuthi ke kwenzeke into ekanje ngokuthi uzowamisa neminye imicimbi yakhe abekumele ngabe ke ubhizi kuyona la eNingizimu Afrika wathatha lona lo hambo olubheke eDubai kanti akazi ke ukuthi uyofika phambili aphoxeke nabantu bebemjabulela uKhuzani ukuthi ube uMaskandi kuphela uqokiwe ukuthi kuba ayomela eNingizimu Afrika kuona lo mcimbi kodwa ke siyathemba ukuthi izinto zizolunga sengathi ke kungahamba kahle kugcine kulungile mfoka khuba nabantu ke abalandeli baKhuzani badumale kakhulu nabo bonke nje abantu abathanda uMaskandi lokhu akubaphathanga kahle neze ukuthi ke uMaskandi uphume la kuyinjabulo abantu bemhalalisela kanti ke ekugcineni izinto zizophetha kabi bafethu ke njengentatheli ka-YouTube mina ngizothanda ukuphawula kwakho ukuthi ke ngabe right in lento abathe bayenza abahleli bomcimbi kuKhuzani inasiphi isithombe kubaculi baMaskandi if ngampela kuya ngokuthi kuzophetha kanje ukuthi uKhuzani kuzothiwa cha buya mfoka khuba ngampela ngesikhone ukuthi sikukhokhele kulo mcimbi.